Izinto zonke ngenelela, thethelela nathi singabakha abantwana, ngoba sukhipha sufaka kusaselona igazi levana. Siwe isandla siyagezana, kodwa siphila ngokugejana. Baba umpostoli wagqiba imbali ngaphambili komnyango, plus ngalokho wayengaqali, waqala ngokugqiba ikhala. Mva kwalokho kwalahleka ingane e-albini erawundini. Kuthe makuqala kunyuka isibali ebandleni, kwakhala umndeni. Nalo gogo wayehlala ethandaza njalo makwalala, kuthiwa wayehlala nekhehla lakhe, waliphendula umkhovu. Lapha emini ungamphikela, uhlele iphathele ibhayibheli, ngoba umnyama ngeke ukhole kuthiwa uyena umatindana. Umkhwenyana wakhe ingane isibhamu usifihla kwibhayibheli. Eningizimu ikhona ifihli ngaphansi kwejoyini lesonto, kodwa abanye mawucela ehlosini balibisa ngedimoni. Unokuyibusa ukuthi ingani lesinkolo sibe inqwaba, kodwa umfela inqabo eyi-one.